trying to get to me. So what you gonna say? You gonna say I'm lying? I am the one who's trying. But girl, let me tell you something. I don't take no second hand. So put a leash on your man, girl, and hold on to. Hola. Kuthiwa kodwa noma ngisantana. Awukhumula. Le ntwana lemfethi le ngiqoqa amake le kwabo le. Hayibo. Go asuka nahamba bethatha unye impetho yabo. Kangibuya manje. Hamba uyele into ofika ubethe abantwana. Ayisile le ntwana. Mothi. Yo, ekwedini. Uzapena nangoku ayavatha le khaka. Yo, ngeke. Hayi mshana. Suhleki yakutshela. Le ibindibethe. Yo, uthini mshanami? Ngiyabona ike yabuya. Ngiqhwaba sana. Oh shit. Ayibiqa kamethi. Akakayeza. Again. Hayi kamla. Enze xa ngidownload. Oh. Pay back 2. Okay. Ngibamba kanje manje. Ayabona ke ntwana, nike yaphinde yabuya. Ngiyabetha. Uthini manje? Nanzophindisa nesichiba. Ngikaka. Oh, sizongihlanganyele. Okay. Faka impama zoyithuma. Yo, ngitse le ntwana. Ukuthi Singibamba kanti. asihlanganyele kaloku. Singibamba lokubona yikho ngibamba. Ngimlando.